zingakanani ngobekezela noma isithazami zingakanani ngobekezela Sanibonani ugogo Mseleku lo okhulumayo. Niyamazi ugogo Mseleku uma esefikile esekhuluma ukuthi kusuke kukhona lokhu asukeza nako. Ngicabanga ukuthi nosekhishini usengabuya manje asondele ngala azobona uYouTube wakhe abone ukuthi ugogo Mseleku uthini. Uma bekumemeza bethi uphuthuma wesisi ozobona uze ngempela uzobona ngoba into engizoyikhuluma izosiza noma ubani okufanele ayilalela kwazi ukuyibona. Namhlanje ngizonikhuluma ngenye into njengoba isimo sezulu sishintshile sesinjena nje niyazi ukuthi ngalezi zikhathi zonyaka izulu liyahlupha ngokuduma liyaduma lenza zonke izinto ezingasile lezi ngesikhathi kuthiwa sihlobo ngoba kuney'nkinga zokuthi iy'ngane zethu ziyafunda ngesikhathi zihamba ziya esikoleni ithi ingazelele lutho nje ingane noma seziyabuya endleleni izulu liyaduma kubi kunjeya ya. Kuningi nje okwenzakalayo uma sekuyisehlobo kuhle ukuthi sithole izinto ezithize ezizovikela abantwana bethu ukuze bayifake ingcweba bathi abanye ingcweba kanye ngithi noma intambo ingane ifake esinqeni ezovikela ukuthi isimo sezulu esibi masiyifica endleleni ikwazi ingane ukuvikeleka. Angisho-ke kodwa ukuthi iy'ngane ngoba nake isiyifake leyo ntambo yazi ukuthi izovikeleka isingahambi iyobhuda noma ihambe emanzini ngoba phela amukho ongazi ukuthi izulu alizwani namanzi. Le ntambo le engizikhuluma ngayo namhlanje izoyivikela umntwana mhlawumbe uma ehamba nje endleleni efikwa yileso simo leso sokuthi izulu liyaduma limfica endleleni ukuze kungenzeki into engasile ngenxa yokuthi umntwana ayikho into ayifakile evikela ukuthi uma izulu duma likwazi ukuthi lingakwazi ukwenza lutho kubantwana. Ngoba niyayinizwa nje ey'ndaweni ukuthi kuduma izulu mhlawumbe ey'ngane zibuye esikoleni kwenzeka ama-something uyayibona leyo nto. Musu ukuthanda ukuthi nawe kweyakho ingane kwenzeke lokho njengoba iy'ngane zakoSibaneni kwenzeka kanjalo. Nginentambo la engiyenzayo ishibhile futhi noma ngeke ngisho imalini ishibhile kodwa uzongifonela wena ungibuza ukuthi ishibhile iyimalini inomuthi okuyiwona ovikela izulu endleleni kangangokuba lo muthi noma ngabe kuthiwa awufakile entambweni uyakwazi ukuthi uthole lo muntu ufake noma isephaketheni lakho. So ngokubona ukuthi mina into esephaketheni kuyenzeka ukhumule ivuthuke iwele phansi iwe kungcono kona ukuthi ufake entambweni into ezohlala ihlezi ekhalweni lakho noma esinqeni sakho. Lokho kusiza ukuthi lokho into ihlale ikuwena njalo. Nje kulingenile ihlobo manje amukho ongazilingenile ihlobo futhi uyabona ukuthi libukhuni nje kanje nanezulu vele lizokwenza sure ukuthi liyaduma ukuze lilethe le mvula le. Ekudumeni kwalo iy'ngane zethu ngesihlalise phansi zingaya esikoleni futhi ke liyenzeka ukuthi iy'ngane zisesikoleni livane lisho nje gugugugugugugu. Uyayizwa lona ubalise ngengane yakho kodwa kungcono uma wazi ukuthi ikhona into eyisekelo kuyona ingane. Uyabona uyazi ingane yakho uyisekele ngento yakhe ethizo ethembile evikela ingane. Asisho ukuthi ke akwenzi ngeke phela kufika ukufa ngoba ukufa kokufa nje kodwa lokho kokuthi ingane izokwenzeka into ethile eqondene nezulu cha ngiyagarantela lapha akwenzeki ke lokho. Uma le ngane izothola lencweba lo izoyifaka esinqeni noma intambo ezoyifaka esinqeni abanye babiza ngencweba abanye babiza ngentambo ifaka okhalweni noma isesinqeni. Engisholo ukuthi omama nabo baba qobo balungiselela iy'ngane zabo njengoba isimo sezulu sinjena nje elethwe seyihlobo kufanele ukuthi iy'ngane bayibhekelele ngoba nawe uxoxela omunye uchabo ugogo Mseleku umzwile ekhuluma ngendaba ukuthi kufanele sithole iy'ntambo ney'ngane zethu. Ngisho kwayiwena umdala uyasizakala uyifake noma ngabe ubunenye intambo ebinokuthile ungathola ngisho lowo muthi lo ofakwe lapho ubophela ikhuze eceleni eduze kwalowo muthi wakho ubophela ungazuze ufake iy'ntambo ey'ningi esinqeni nawe izokusiza lapho lowo muthi lo uzokuvikela kakhulu. Ngiyacela ukuthi nilandele amakhasi ami wonke ningene ku-TikTok ningene ku-YouTube ningene ku-Facebook nizomfica ugogo Mseleku ekhuluma ngalezi zimanga zakhe akhuluma ngazo zonke izinsuku uma ngabe uzokwazi ukungena kuyena ulalele. Engikudlulisayo-ke namhlanje ngithi angingitshele ukuthi ngomhla ka-5 ngizobe ngisemthatha eqokolweni emishini eduze kwaSonto USA.
Ilapho ke ngizobe ngikhona ngomhla ka5 engisho ukuthi bonke abantu abakhelene nomthatha bangakwazi ukungithola ke lapho kanjalo abaseduzane nabafisa ukungithola ngiseduzane. Abanye ke bathanda ukuza kumina ngila kude kodwa bathanda ukungithola nje kuseduzane bazokwazi ukuthi bangithole ngoba ngithe ke ngibasondezele ngoba kunabanye abaloku bekhala bathi sinawo amandla siyagula sinawo amandla siphilanga asikwazi ukufika lapho kwena. Ngiyacela ukuthi ke nginazise ukuthi ngizobe ngisemthatha ngomhla ka5 abanamandla bakwazi ukuphumelela babone ugogo ukuthi yini lezi zinto lezi aziphathele bona bakwazi ukusizakala bangahlali ney'nkinga babhekelele ney'ngane zabo njalo bangakhohlwa ukuthi ugogo uzobe ephethe zonke izinto zokubhekelela ngisho abantwana inkomo ngoba sho umntwana wakho omncane usemncane kangakanani no5 years naye mfake le ntambo kwenze ukuthi ukumvikela ngoba lapha esuke khona noma ngabe kuthiwa usekresh kodwa ehleli nezinye iy'ngane ebivikelekile umntwana wakho wenzela ukuthi ingathi mako ukuthi kanjani mhlambe kulezo ngane ngoba kulezo ngane vele kunabomama noma abazali bazo abahlakaniphile abayiqinisile iy'ngane zabo eyakhe ayiqinile ngisho into ibizodlula nje iyoyiphumela lapha kodwa isizodlula ishaye ngephiko kweyakhe ingane ngoba leyakhe ingane ayivikelekile ngalutho. Siyathokoza makhosi amakhulu, thokoza, siyabonga.